Sanibonani-ke ngane zakwethu. Iy'ndawo ngey'ndawo la nikhona. Ngiyacela-ke nje la sisebhizi sashaya le video. Ngizocela nje ukuthi before sikhulume ngale sihloko sanamhlanje, sokhuluma ngesihloko sesithunywa once again. Ngibona abantu abaningi bayakhomenta about isithunywa. Abantu-ke ngiyabona bakhonze kakhulu isithunywa bakwethu, kanti ningasabi nanokulungisa nje umoya nedlozi. Kodwa-ke ngizocela-ke sibe la ngiqale ngokuthi usubscribe lapha YouTube channel yami. Press nje the red button ebhala subscribe and like the video if you wanna ukuthi uyithandile. Then please share futhi i-video from your social media, whatever, if it's Facebook, if it's Instagram, ungayishareisha. If it's WhatsApp, uyishareishe nje, utshela abantu to go and view. Abantu nawe uyabazi-ke abantu aba-interested kule video osuke uyibuka. And please ningawarishi, some videos I do promote abanye abantu abaseduze nabasondelene nami. Ngifake nje ama-video abo just for inspiration nokushareisha nje ukuthi nibazi. Ngizocela-ke ukuthi la sikhuluma-ke ngesithunywa. Abantu-ke cishe babuzile ukuthi mkhulu lana isithunywa ngabe umuntu engasiqala kanjani. Iqiniso nje zolitshela lila, umuntu ufuna ukuqala udilize isithunywa sakho noma ingilozi yakho ukuze ikhulume kahle nawe, ube umuntu olalela umoya ngendlela okuyiyona. Kulindeleke ukuthi umuntu ulinde uthandaze. Uma futhi isithunywa sakho sikukhombe kumuntu okwaziyo noma uthole umuntu okwaziyo ukuthi akukhuphulele noma akumisele inkamba-ke amagobongo esithunywa noma iziwasho ezisuke zinesithunywa phakathi, zisuke zinempande zesithunywa, impande noma iziwasho thizeni nje ezisuke zifakiwe lapho uzokhuphula isithunywa sakho, whatever, noma kuthiwa kufaka imicako, kufaka ubisi, kufaka ini angazi. Kodwa-ke iy'ndlela zabantu ayifani. Ngilapha-ke ngisekuthenini umuntu ngicela bekwazi ukuthi before uzimisele ekuqaleni ukuthi ukhuphule u-activate all your chakras ukuze ukwazi ukulalela kahle umoya. Kuhle kubalekile ukuthi ulinde ngoba isithunywa siyingilozi kamoya, into elindelwayo. Futhi ungajahi ukuthi uzolinda usuku olulodwa, iy'nsuku ey'mbili ey'ntathu bese siyadilika. Kushiyana abantu, bakhona abantu osingabathatha for 2-3 days belindisiwe bezohlisisa kahle, beyilalela into yakho, be-focused. Le nto idinga ukuthi uyifocuse futhi kuyona, akudingi ukuthi ude lokhu uyirobha. And futhi ube umuntu oyithandayo oclean. Umuntu wesifazane, zazi ukuthi umuntu wesifazane kube umuntu oyedwa, nami ngibala uba nakho ngumuntu wesilisa. Besides ukuthi ube umuntu oyedwa kuyenzeka kodwa into yakho ungaba umuntu oclean, nomuntu wesifazane kanjalo nje uyiphathe kahle. Ukwazi futhi nanokuthi uzihlambulule uhlezi uclean ngazo zonke nje izindlela. Isithunywa-ke kuyalinda, kunamagobongo enziwayo. Mostly uma ngabe wenzelwe igobongo siyaphothulwa isithunywa ngembuzi. Kunendlela enjalo-ke, angeke ngize ngiphikise kabanye abantu. Uma umuntu kuyenzeka-ke isithunywa sidiliye ngokulinda nje ithandazo, udele ukuthi uhambe uye enkonzweni noma engayanga enkonzweni, uthole ukuthi uyayilindela, uyayithandazela, uhamba uyokhuleka entabeni athandaze ney'bani zakhe ezisuke evezele zona, noma kufanele ukuthi athandazele zona, noma kuthiwa zivele ngesiprofetho noma kuthiwa zivele ngandlelani. So ngiyacela la ukuthi-ke ngane zakwethu ukwazi lokho ukuthi ungadeli lokhu ukuthi ujwayele ukuthi uzobuza mina noma ubuze omunye umuntu. Kwesinye isikhathi kuyaye kulinde kudinga ukuthi wena ulalele ukuthi izona ziphi izibani ekuthiwa khuleka ngazo.
futhi noma usulalelile ubhekisise into ngoba lento ikuwe egazini uma uzele nayo. Angikhuluma umuntu osuke engenayo, umuntu osuke ikuwe egazini. Once usiqalile wafocusa kuyona, uzobe usukwazi-ke ukuthi wenze leyo nto. And futhi-ke okunye okwesibili engithanda ukubalula la, kubantu abasuke imimoya yabo ihambisana noma iy'thunya zabo zihambisana nokuthi uhlushwa imimoya yamandiki namandawo. Kubalulekile ukuthi-ke udle ukhamba noma izinkamba noma wenze amagobongo omndiki nomndawo uphothule wona. After uma usuwaphothulile-ke, yenza njena-ke ngane yakwethu. Umuntu osuke ekulungisela, uma ngabe kuwumuntu oyinyanga noma ake ngithi nje oyisangoma mthandazi noma okwazi futhi ukukhuleka nozazi iy'nkamba zesithunya. Mangayize iy'nkamba zesithunya-ke ngisho iy'nkamba zesithunya lezi zelokhuzana nazo zempande kuphela. Kukhona ezinye iy'nkamba zesithunya ezingafaki nje impande ey'dinga umcako, ey'dinga konke lokho okunye kuyimfihlo-ke. Nami ngeke ngize ngitshele konke phambi kwabantu bonke. Lokho kuyimfihlo yami, nami kuyindlela yami engazi ngayo ngoba uzothi uyasho bese kuba khona abanye. Siyaphothula-ke ngesithunya, isithunya naso siphothula ngembuzi. Negobongo nakho kuyadipenda liphothula kanjani. Uhlushwa umndiki, uhlushwa umndawo. Baningi abanye abantu ngizwile behluphile besho bathi bahlushwa kuthiwa banomndawo. Lalela-ke, funa owazi ukuthi unamoya muni. Umndawo wakho uma ukuthi umndawo lo isithunya thizeni noma idlozi thizeni isidala sakho nawe lesibhekile. Unlocka inhlahla yakho esuke ivimbile lapho, then uqhubeke nesithunya sakho, ukhuleke usebenzele ngabantu, usebenze ngamanzi, ubathandazele abaphila abantu. Ungezwa ngabantu esho ukutshela ukuthi mhlasimbe emhlabeni umuntu enesithunya, kodwa-ke vele ukuthi abantu abaningi bayi-few abasenaleyo lokhuzana, abaseneso siphiwo original ukuthi basebenze ngamanzi kuphela. Engikushoyo ukuthi kula, lalela umoya wakho, uzinike ithuba. If ufisa ukuthi ulungiselwe, shona kumuntu noma imuphi omaziyo nomthembano, well known ukuthi uyambona, noma futhi uthandaze ucele nasey'thunyeni zakho zikhombise lowo muntu, ulalele ube right. Uma ngabe usufikile kumuntu akumisela amagobongo kahle, izinto zakho uyozibheka ngento eyi-1 ukuthi zilunge, ukuthi ubone ukuthi uma ngabe uqeda lo mehluko uyawubona yini. And futhi within the process nifunde nje ukulalela nokuyithoba nokungajahi izinto ukuthi soon manje yonke into boom isizovele ibe sobala. Ungajahi into ukuthi isheshe idilike noma uqhubeke bese usebenza abantu. Akulula, akukho lula neze. Kuyadinga nje ulinde, ube nesibindi futhi ubekezele. So ngizonicela-ke nje ukuthi umuntu ke nizame ukuthi nenze njengoba sengishilo. 1, wenza amagobongo akho uma ukuthi udinga ukuthi u-unlock inhlahla yakho ngamagobongo, then bese-ke uqhubeka usebenza ngabantu. Kuyenzeka ukuthi umuntu emisele amagobongo bese efakwa esithunyweni, akhuphule into yakho kahle, athandaze abantu, ngoba kuyenzeka babe khona abantu abanjalo. Abanye-ke uma udinga nje kulungisela isithunywa kuphela, sizokwenzela nje nawe isithunywa sakho umisele ngendlela. Kodwa-ke sawulalela phela, uyalalela umoya, kubhekisisa, ngoba abantu abafani. Bakhona abantu abamisela isithunywa kuphela, ukakwenza lokho umisele kahle, ulungisele kahle. Mostly linda uthandaze, ushone empophomeni, ushone entabeni, ukhuleke, ushone emfuleni, ezibeni, wenziwe ngosiko lwakhona. Wazi futhi nakhona kwenziwa njani ukuze ungene khona, ukuze wenze lokho. Ncika nomuntu oyaziyo lento, nonolwazi ukuthi okay kwenzeka kanje nakanje. And futhi umoya lapho once make sure ukuthi uclean nawe ngayo yonke indlela. 1, uyamzila umuntu wesifazane, uyamzila umuntu wesilisa uma ube umuntu wesifazane. Kuningi nje engingakubalula, kodwa kwamanje ngizocela ukuthi-ke ngiphele la. Ngiyacela ukuthi can subscribe on my YouTube channel, like the videos, and go to the comment section, ucommente, ungitshele inkinga yakho noma ubalule ukuthi uyawuthanda ukuthi iluphi olunye ulwazi ongathanda ukuthi silisharishe la kule YouTube channel yami. Ngibonge-ke ingane zedlozi, ngibonge ingane zakwethu, ngithi amen. Ndawuwe emakhosini amakhulu, ndawuwe ezingonyama ey'nkulu. Ngiyabonga-ke.
nibe nosuku oluhle. Amen.